bayadliwa abantu la ngaphandle, abanye badliwa bephila, abanye badliwa noma sebefile. Deuteronomy 18 verse 22. Uma umprofeti ekhuluma egameni likaJehova, uma leyo nto kayiveli yenzeke, leyo nto ayikhulunywanga uJehova, umprofeti uzikhulumele yena, anikumesaba yena. 2 Thessalonica 2 verse 11. Ngalokhu uThixo uyakubathumela imisebenzi emikhulu edukisayo baze bakholwe amanga. Ziqoqe mntanami, bayadliwa abantu la ngaphandle, badliwa bephila, abanye badliwe noma sebefile. Amazwi omzali lawa eyala, uma unikela kakhulu ubusiswa kakhulu. Nganginemali engaba 1.8 million, nganginguthisha sengiphume impesheni, ngathatha imali yami yonke ngawunikela ngayo kumprofeti wamanga, wathi angicele noma yini kuNkulunkulu ngizoyithola. John 11 verse 22. Kepha ngiyazi nakalokhu ukuthi nokuba yini ongakucela kuNkulunkulu uzawukunika khona. John 15 verse 16. Aningikhetanga nina kodwa mina nginikhethile, nganibeka ukuba niphume nithele izithelo zenu, nezithelo zenu zihlale, uba noma yini eniyicela kuBaba egameni lami aninike yona. Ziqoqe mntanami, bayadliwa abantu la ngaphandle, abanye bedliwa bephila, abanye badliwe noma sebefile. Jeremiah 17 verse 5. Usho kanje uJehova uthi, uqalekisiwe umuntu othemba kubantu, ayenze inyama yengalo yakhe nenhliziyo yakhe isuka kuJehova. Ngathatha 1.8 million nganikela kumprofeti, wathi uma unikela kakhulu ubusiswa kakhulu. Yisho okuthandayo ngalomnikelo wakho, uNkulunkulu uza kubusisa. Ngacela imoto iNavari, wathi umprofeti angiphathe isithombe semoto engiyicelile, ngithandaze ngisibambile lesi sithombe. Ngathandaza, lutho impendulo, lutho iNavari, lutho ukubusiseka. Sengiyahlupheka la ekhaya ngoba ngisasebenzi, sengibulawa yindlala, nabantwana bami sebeyangithuka, bathi angihambe ngiyodla kumprofeti. Lo mprofeti akasangazi noma sibulawa yindlala, usishiya esibona emgwaqeni. Impilo yami nokholo lwami lufile manje. Jobe 21 verse 15. Usamandla uyini ukuba simkhonze na? Siyakuzuzani uma sikhuleka kuye na? Ziqoqe mntanami, abantu bayadliwa lapha ngaphandle, abanye badliwa bephila, abanye badliwe noma sebefile. Roma 16 verse 18. Ngokuba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu uKristu, bakhonza isisu sabo nangamazwi amahle namnandi, bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. Jobe 31 verse 17. Ngadla ucezu lwami lesinkwa ngingedwa, ingaludlanga nentandane. Izaga 21 verse 26. Kuyafiswa nokufiswa usuku lonke, kepha olungileyo uyaphana engancishani. Mika 3 verse 11. Elinhloko zalo zahlulela ngemivuzo, nelibapristi balo bafundisa ngenkokhelo, nelibaprofeti balo babhula ngemali. Shumayeli 8 verse 9. Konke lokhu ngikubonile lapho ngayibhekisisa inhliziyo yami emsebenzini wonke owenziwayo phansi kwelanga, ukuthi sikhona isikhathi lapho umuntu uyabusa omunye umuntu kube ukuzilimaza kuye. Ziqoqe mntanami, bayadliwa abantu lapha ngaphandle, badliwa bephila, bethendiswe imisebenzi yempilo engcono. Abanye sebephenduke izigqila zocansi befuna imisebenzi abayifundele, banama-degree nama-diploma, kodwa uprincipal, imanager, abefundisi basebenzisa ucansi ukuze uthole umsebenzi noma uqashe. Kulukhuni umuntu omnyama uphethe umuntu omnyama, bangakothisha abangasebenzi, bavinjwe ukuthi abafuni nemizimba yabo. Ziqoqe mntanami, abantu bayadliwa la ngaphandle, badliwa bephila, abanye badliwe noma sebefile. Inkosi ibusiseni ezweni.